ugijime manje ubalekele ezweni. Izwe ke linento yokungazathi liyakhamfatha, engazathi liyakwamkela. Lalela ezweni njengoba lisho nje izwi. uJesu wayengakhulumi nje amazwi angekho ezweni, uyakuba lusizi noma ngabe. Welcome once again kwiKota 2 Media. Igama lami ngomduduzi ngwakashabangu. Angibingelela abangcwele kuyindawo zonke la kufinyelela khona le message. Ngithi nje ngiyabonga ukuthi uchoose le channel, ungasashintshi ungasayindawo. Because la mangabe nje ubona le channel wazi ukuthi sikhuluma indaba ezimnandi ezithinta umuntu kanye noNkulunkulu, akukho kunye. Namhlanje ngizovula nje ngezwi, but nje indaba yami kakhulu isekutheneni nje ke simbonge nje uNkulunkulu esithwalile kwaze kwafika lesi sikhathi samanje kulonyaka Sunday yokugcina le onyakeni ka2024. Silokhu nje uNkulunkulu ehambe nathi simbonga kuningi esesabhekana nakho throughout the year, from unyaka uqala uziyophela. Ngiyazi kwabanye abantu izinto lezi abangayibuka nje mhlawumbe bayithathe kancane, but nje kuyaye kube kuhle ukuthi uNkulunkulu simbonge nje ngokuthi siyaphila noma singasa achievanga izinto eziningi ezinkulu, mhlawumbe imali eziningi ebank, kodwa nje ukuthi uyaphila, ukuthi wena nje usaphefumula. Bakithi siyambonga kakhulu uNkulunkulu kumusa kunguthando lwakhe. Namhlanje nje ngizele nje lokho nje ukuzobonga, but ngeke ngingalifundi izwi because nalo libaleke ngendlela ezimangaliso. Ake ngiqale nje ngokulifunda la kuMatthew chapter 16 verse 33 lalithi khona, "These things I have spoken to you, that in me you may have peace. In the world you will have tribulation, but be of good cheer. I have overcome the world." Ngiyathanda futhi ukuthi nje ngiphinde ngibheke nangesizulu. Lokhu ngikhulume kini ukuba nibe nokuthula kimi. Mangandalana nje lamazwi lawathi ukuba nibe nokuthula kimi, not kithi but kimi, bese lithi ezweni niyakuba lusizi kulo lelizwe esiphila kulona. Ezweni niyakuba lusizi, kepha imani isibindi. Kufuneka abantu abazoma isibindi, kepha imani isibindi. Mina ngilinqobile izwe. Ngithi nje namhlanje sizombonga uNkulunkulu usithwalile ngonyaka ka2024, owalinqoba izwe, owasinqobela konke. Izwe limoshakele already, izwe lime ngenye indlela. Siphila kwesinye isikhathi mawungathi abhekisisa ngempela isikhathi esesiphila kusona sibi, kodwa nje silokhu siyakwazi ukuthi sime sifakaze ngoNkulunkulu, silokhu simkhonza. Ingenxa yokuthi noma izwe lingaba libi kangakanani, kodwa mangabe sihleli kuyena, uthi yena ulinqobile izwe. Uma ngabe yena ke linqobile izwe, okusho ukuthi nathi silinqobile izwe. Silinqobe kanjani thini izwe? Ngokuthi sikholwa kuye eyinkosi nomsindisi okuphila kwethu. Ave kumnandi lawa ke ngama benefits okukholwa kuJesu Kristu, ukuthi mawukholwa kuye hayi ukuthi thina khona okukhulu esikwenzayo resinamandla amakhulu okunqobizwe, ngokuthi siyakholwa kuyena. That's why ethi nje mangabe sikuyena, kuyena kunokuthula, ngokuthi nje sithina sikuye, njengoba ethi nje nibe kimi noba nokuthula kimi, ngoba yena ulinqobile izwe. Ngenxa yokuthi yena owaba namandla wonke yokuthi izwe akwazi ukulinqoba, and thina ke manje sasesikholwa kuye, uthi soba nokuthula ngoba masikuyena nathi sesinqobile automatically ngokuba kuyena. I hope abantu abaningi bayangizwa la. Ingakho sikwazile nje nokuthi noma ngabe sibhekane naziphi izimpi kulonyaka ka2024 nobunzima bonke sihambe sahlangana nabo, kodwa nakho sisakwazi ukuthi sisaphila. Ungazi uzuza ukuthathe kancane lokho, futhi ungazi ukuthi amandla akho. Yakekho umuntu obenamandla ukuthi akwazi ukuthi azaze afike kulesi sikhathi samanje. Sekwazile ukufika kungenxa yakhe owalinqoba lelizwe. Ngaphandle nje kwakhe ukube yena bengekho bese ngeke size senze lutho. Bengizothi nje namhlanje ke ngidlulise nje amazwi okunibonga kinina nonke. Angiqale nje ngabantu engaqala nabo way back, ngaze ngakubonga ngakudlulisa lokho. Kunabantu nje esaqala nabo 2022 mangabe iqala le channel.
khona balokhu behambe nayo iseselapha before ifike nako 100 subscribers yazi yafika lapho khona nje abathi hawu namanje nokubona ama message besho bethi hawu namanje usayibambile siyabonga kakhulu ungasayekeli ngempela nje ngiyanibonga kunini esaqala nani ngaleso sikhathi leso namhlanje nilokhu nikhona ngiphinde ngibonge nje nabo bonke abahambe belokho besijoyina endleleni abanye nje basanda kusijoyina izolo lokhu nonke namkelekile sonke siyifamily yoyedwa uNkulunkulu oyedwa uJesu Kristu oyedwa umoya oyingcwele oyedwa nonke namkelekile niya subscribe ngizonibonga niya comment ngizonibonga ngalokho niya share kuningi enikwenzayo okunye kwakho nginokukubona okunye kwakho angekuboni abanye ama channel members ngenhloso enkulu yokuthi yazi mangabe siba ama channel members sifuna ukuthi lo msebenzi uqhubeke phambili ungafi ufele ezandleni zabazalwane bekhona ngenxa yokuthi nje umzalwane wayeseshoda ngefinance and then umzalwane wangakwazi ukuthi ayithwale le channel kodwa nithi nina sobe silokhu sikhona nje sisupporta khona nje abangesiwona ama channel members ba supporta financially nje eceleni direct nje abanye bangithinta beze nje baye bank direct bafike ba support khona konke lokho akukho kuncane akekho nje oke wathi mina ngiyanikela nganawo 20 rand ngawubuka umncane nawo 50 rand ngawubuka umncane ngiyaye ngikubonge nje konke lokho ngithi baba ngiyabonga nje ngalo 50 rand lona uzawuwenza umehluko omkhulu because uzo-add khona lapho vele kushoda khona la kufanele u-add khona so ngizothi nje ngizonibonga nonke ngaphandle kwenu bekungeke kuqhubeke. Yebo uNkulunkulu yakwazi ukuyithwalela umsebenzi wakhe kodwa futhi uNkulunkulu usebenzisa umuntu ukukhuluma nomuntu aphinda asebenzise futhi umuntu kuzona zonke izinto yonke nje lemisebenzi oyiboni lokho iqhubeka nje siyenza umsebenzi kaNkulunkulu esebenzisa umuntu wakhe so nje ngizonibonga nonke nje kakhulu sibheke kunyaka omusha kithina unyaka omusha kuNkulunkulu there is nothing new ngizothi ke nje futhi uma ngabe singalokho siqhubekile nje silokho sihleli kuyena njengoba lisho nje izwi uma singasuka kuyena lithi lelizwi ezweni sokubalisizi so asikwazi ukuthi sesihamba isikhathi esingaka bese siyasuka kuye uyasho sobalusizi babekhathazekile abafundi bakhe batshela ukuthi hayi kufanele ngibulawe ngenzwe yonke into kodwa ke nje ethi nikhulile kanje nina nje uma ngabe nikumina noba nokuthula kuso leso sivunguvungu esasizokwenzeka ngaleso sikhathi nanoma ngabe isiphi isikhathi ngizothi nje mina nanoma ngabe isiphi isivunguvungu nawe esihamba sibhekane nawe uhamba uhlangabezane naso ngizothi uzungasuki kuJesu Kristu uhlala kuye because the minute usuka kuyena kushuthi wena uthi usuyezweni and ezweni uzobalisizi there is no peace lapha ezweni ayikho comfort khona abantu nje abafike bahlangana nezivunguvungu emasontweni athi umuntu ngisaphinde ngize ngibuyele esontweni ngenxa yezivunguvungu ahlangana naso ngaleso sikhathi leso umuntu aliboycott isonto athi angisalifuni mina isonto phinde ngize ngibuyele lapha abazalwane ngiyabazi baneyinhliziyo ezimbi ngesikhathi usho kanjalo ke kushuthi manje usubalekela kuphi ngoba mawuthi awusalifuni isonto awusafuni abazalwane kushuthi uthi nalo Jesu futhi awusamfuni kwayena ugijime manje ubalekele ezweni izwe ke linento yokungazathi liyakhamfatha engazathi liyakwamkela lalela ezweni njengoba lisho nje izwi uJesu wayengakhulumi nje amazwi angekho ezweni uyakubalisizi noma ngabe iziphi ivunguvungu nje oyohamba uhlangana bezane nazo nabafundi babebhekene nesivunguvungu esasizohla ababezobhekana naso uJesu ezosuka kubona kodwa nje uJesu yabakhamfatha ngalamazwi uthi ningasuki kumina nihlale kumina mani ngaye ezweni nobalisizi kanti uma ngabe nihleli kuye uJesu Kristu uma sihleli kuyena lalela ukukhonkara is guaranteed ukunqoba is guaranteed ngokuthi nje uhlale kuJesu Kristu kuphela ngizonikhuthaza nje nami ngizotshela wonke umuntu unyaka sovala nje soqeda ngizothi
asuqede ngegiyela imnandi lokukholwa kuJesu Kristu sithi siyongena kunyaka omusha sibe singena futhi ngegiyela imnandi lokho siqhubekile nje silokho simkholiwe singasuki kuyena. Ziningi ke imfundiso eseyiqhamukile kule channel zivela ngabafundisi abaningi nabo futhi bonke ngibabongayo, omama, obaba, obhuti, bonke nje asebeke beza bafika kule channel. Ngizobabonga, ngiyanibonga nonke abafundisi bami, ngeke ngize ngimenshine ngamagama, nonke niyazazi, uyazazi wafika ku-Quarter2 Media waparticipate, abanye basaparticipate till today. Ngomusa kaNkulunkulu sobe silokhu siqhubeke nabo. Ngizothi nje ngiyanibonga ngokuthi ni trusted this channel nize kuyona, and futhi nje umsebenzi enwenzile mkhulu. Sifunde imfundiso eziningi, kunabazalwana abaningi la bayabasho nje ukuthi yes sizakale kakhulu. Okunye nje ngizokucela nje ukuthi ngeke ngikuthole nje since namhlanje singekho deep ezwini, singekho deep nje futhi ngazo zonke izinto, kukubonga nje namhlanje. Ake ngithi nje ngicela nje ukuthi lapha kuma comments ukusho nje wena ukuthi since wahlangana neQuarter2 Media uthole ini nje, ufunde ini. Bavelile abafundisi beyilethe indaba ezimnandi nje, bevela left right and center, wesimame wesilisa abancane asebekhulile bonke bevela belokhu befakaza ngalo Jesu Kristu. Wena nje ufunde ini? Angisho ukuthi ufunde ini since wafika kuQuarter2 Media, but angisho ukuthi ufunde ini ngeQuarter2 Media. Kuyimfundiso oyitholela kuQuarter2 Media ezikhuluma ngoJesu Kristu, ngoba kahle kahle sipromote iQuarter2 Media, siphakamisa igama elilodwa nje, igama elithi uJesu inkosi, lona lodwa, because uyena indlela neqiniso nokuphila, futhi akekho omunye. Noma ingaqhamuka ezinye indlela hayi asinakho ukuphila futhi asinalo iqiniso, uyedwa indlela neqiniso nokuphila, igama lakhe nguJesu Kristu, yena yedwa. Since ke nje wena mhlambe akusikudala ufiki ufunde ini, ake ngizwe kuma comments. Mhlambe kudala lokho khona silokho sisonke ufunde ini, ubhale lapho kuma comments. Singakujabulela nje sike share nje, sizwe nje ama comments abantu nobufakazi lapha ya ukuthi wena wathola ini, wena wathola ini. Yazi mina engikufundile since ngaqala iQuarter2 Media, engikufundile ukuthi the more usondela kuNkulunkulu, kudamo uNkulunkulu esondela kuwena. Lokho ngikufundile kakhulu, ngakubona ngisaqala nje ukushumayela ezidimeleni, izinto eziningi engazithola sengishumayela, ngangibona ukuthi abona lokho bengeke ngize ngikwazi futhi bengeke ngize ngikuthole, futhi uNkulunkulu ebengeke azambule ngalendlela ukube angizange ngaqala ngashumayela kuphi lapha ezidimeleni. But ngitheke ke manje mayilokho iprogressa lomsebenzi, ngize la kuQuarter2 Media kuma social media nakho konke nje, ngoba nje abantu sebebukela. Ngiyabona manje uNkulunkulu kudamo elokho esondela kumuntu. Ngikhumbula indaba yendodana yolahleko. Indodana yolahleko yathuma ngabe sekuphele konke, yakhumbula seyibuyiwe ezingqondweni zayo, yakhumbula ukuthi by the way mina nginobaba onakho konke futhi ongaswele lutho, futhi nami ngiyindodana yakhe lo yababa. Yasidecide ukuthi yazi ngizoya kubaba ngiyithobe nje, ngizehlise nje, ngifike ngithi nje angisafanelwa ngayilutho kuphela nje uma ungangamukela nje ngibe ngomunye wezisebenzi zakho. But na into eyenzeka wathi yathi le ndodana yolahlekisa yakubaba isaya kuye, ubaba wayibona iza lapha ya, wathi uma ngabe ibona ubaba wagijima, lithi izwi kaNkulunkulu wagijima eya kwindodana yolahleko because wayibona indodana yakhe. Ngifuna ukuthini futhi ngalamazwi? Ngifuna ukuthi engikufundile mina ukuthi damo ngimlalela uNkulunkulu mayethi ngenze something, kudamo ngimbona yena kungathi uze gijima, mina ngizibona engathi ngiyekuyena kancane, yabona njengendodana yolahleko kancane, kodwa yena ngimbona engathi kudamo eze gijima because mayefika uyakwazi ukuthi umuntu amlungise. Yabona njengoba nje ekhuluma ngelapha kuJohn 15 ekhuluma ngokuthi isihlahla uyasipruna asilungise khona sothela ithelo ngobuningi, kusuke kuuye eyendodaneni yakhe gijima eyopruna ke manje ukuthi ngoba usula kumina sekufanele uthele ithelo.
ngifunde okuningi nje kakhulu. Uma nje ngake ngilethe nje ufakazi mhlambe obubodwa kulonyaka, kuningi ubufakazi bukhona bazalwane, boningi, but ayengikhulume nje ufakazi nje kulonyaka obuye bathi nje ukuba a bit outstanding. Buningi obube outstanding futhi mangabe ngablanda bonke, hawu, but ayengithathele lobo bodwa. Ngathi uma ngabe ngizoyohlangana no Baba uVusumuzi Sibiya. Ubaba uVusumuzi Sibiya ngangingamazi, ngakaze ngimbone, kuwumuntu nje engihlangana naye efonini, ngizwe ivoice yakhe engitshela bengicela la ngine message 1 2 3 engicela ukuthi siyishuthe nakho konke. And kwakufanele futhi ukuthi ngendlela isimo esasingakhona sasingiphoqa ukuthi kufanele mina ngisuke la eGauteng ngihambe ngiye KZN ngiye kuyena soshuthela kuye. But ngangingamazi, ngakaze ngaze ngambona, ngingayazi ngisho nana nepicture yakhe, ngangazi nana ukuthi umuntu onjani. Kodwa kuNkulunkulu wayiconfirma, wayisho lento kumina ngephupho, because lithi izwi likaNkulunkulu ngezikhathi zokugcina uNkulunkulu yakuthulula umoya oyingcwele kuyona yonke inyama, lithi abancane bayokubona imbono, abadala bayophupha amaphupho, laba bayobona imibono engoNkulunkulu. Hayi le mbono leyo uthi uthakatha ubani. uNkulunkulu ayanandaba nabantu abakuthakathayo, because uyazi ukuthi uzokuprotecta kanjani, futhi akafuni nokuthi uzubazi. uNkulunkulu ufuna ukuthi wazi yena through uJesu Kristu. Yabona nje uNkulunkulu inhloso yakhe enkulu ukuthi umuntu makazi uJesu, ngoba once wazi uJesu uzokwazi uNkulunkulu, kusho uzokwazi uBaba, and futhi uzoba nomoya oyingcwele. That's why engenandaba uNkulunkulu nokuthi uthakatha ubani, because leyo nto izokwenza ukuthi umzonde nalowo muntu lo okuthakathayo. Bonke nje labo nje abaprofesa ngokuthi uthakatha ubani, what a waste of time. Engabe bebe prophetha ngokuthi yazana nenkosi uJesu Kristu. Before ngihambe ngiye eKZN, uNkulunkulu wangibonisa ngephupho engeke ngilichazekelelo, because lo thatha nje nesikhathi, but wathi uma ngabe uBaba uSibiya esekhuluma nami ngaba neunderstanding ukuthi okay, na into uNkulunkulu ade ekhuluma kumina ngephupho. uNkulunkulu wangenzela ke nje umusa. That's why ngithi ake ngishare le, because ithe yathi ukuhluka. uBaba uSibiya ngakwazi ukumbona embonweni wephupho, ngoba liyashizwa bayokuphupha, bakubona imbono, abanye bayokuphupha amaphupho. Wakwazi ukuthi ngikwazi ukumbona ukuthi lo muntu engiyohlangana naye umuntu onje. Ngavele ngambona, ngaba nepicture yonke ephelele, ngisacabanga ukuthi lo muntu engiyakuyena unjani, kanti uNkulunkulu uzawuvele nje ayilethe yonke ipicture yakhe, ngivele ngimbone ukuthi nangu unje. Ngempela ngathi uma ngabe ngifika le eKZN ngafike ngamthola exactly njengoba ngimbonile naye, ngaze ngafike ngamtshela ngathi hey Baba uSibiya, yazi njengoba sihlangene nokuthi unje kude kungendlela uNkulunkulu ayewangibonisa ngayo, kuphela nje ukuthi bese ngithule ngithi hey ngifuna ukuyibona lento eyisimangalisa uNkulunkulu ayenze empilweni yami, ukuthi ngibona umuntu ungakaze ngimbone, kodwa ngempela kuyobe kunjalo na. Kodwa ke futhi ngoba sengiyamethemba into eziningi, ngangazi ukuthi vele kuzoba kanjalo, ngempela futhi ngafike ngathola nje ukuthi exactly njengoba ngimbonile emaphusheni. Why uNkulunkulu wayeconfirma leyo nto leyo? Kusho ukuthi wayeconfirma nje uNkulunkulu ukuthi uhambo lwami alukho useless. Lolu hambo engiliyela ukuthi mangiyohlangana naye lu useful. Uyazi ke uNkulunkulu ukuthi kungani. Ngiyazi abanye imfundiso uBaba uSibiya aqhamuke nazo difficult to understand, but dinga nje ukuthi usondelane nje noNkulunkulu. Ukukhuluma nje iqiniso, I've learned one thing mina, ukuthi kuningi esingakwazi ngoNkulunkulu. Siyacabanga ukuthi siyazi, asazi lutho. Ungalifunda iBhayibheli ulazi lonke, wazi ukuthi iverse elithile liku chapter bani, verse bani, futhi lithi uli-interprete, futhi ungacabanga ukuthi usuyalazi. I've learned mina ukuthi ngi-understand ukuthi iBhayibheli soze uthi uyalazi. Asilazi izwi likaNkulunkulu
kuphela sazi lokho kuyiphathi asuke ekurivile ngaleso sikhathi. Kunamavesi othola ukuthi ngangilifunde lokho ngikufunde ngokuthi kunamavesi ngangiwafunde before ngathola iminingi yawo, but after some time uNkulunkulu kungabi indaba ke manje ukuthi lelo verse lelo ngiyolifunda futhi, but alambula uNkulunkulu ngalendlela leyo ukuthi whether ngedream, but athi mayisambulile noma lethe umbono othile, ngithi mase ngiyezwini bese leya verse leya liqale manje libe even more revealed kumina ngenxa yombono uNkulunkulu kade sewulethile. That's why ngithi angeke size sithi siyalazi izwi likaNkulunkulu, asilazi, but sazi lokho asuke kwambulile, and lokho asuke kwambulile futhi siyakwamkela, kulungile, ku right ngaleso sikhathi, kusuke kungelokho okwangaleso sikhathi. Uma umuntu ekhuluma into isezwini futhi ifakazeleka, kube nofakazi wokuqala nowesibili nowesithathu, ngoba lithi izwi ngofakazi nje ababili yonke imetha iyapheleliswa. Once nje kwaba nofakazi abatholakala ezwini, kwaba izwi nje lakwazi ukuzifakazela lona. Hayi sekufanele sekuNkulunkulu ke manje ke swayithoba sethi baba sicela uzwe usambulele. Ngiyazi nje ukuthi abanye abantu amanye ama messages kunzima ukuthi bawamkele noma esezwini, kodwa uthola ukuthi i-message engekho ezwini at all umuntu ayamkele ngezandla zombili. Uxakeke ukuthi hawu lena yikho ezwini, uthi mawuthi yabuza leyo yamkela kanjani ngoba yikho ezwini. Athi umuntu hayi phela uNkulunkulu asipha nje umqondo ukuthi ezinye izinto noma zingekho ezwini kufanele kodwa sisebenzise umqondo siyi-understand. Ngizothi nje futhi okunye kufanele sikugade siuqeda lo nyaka siyongena kunyaka omusha, siqaphela izinto zokusebenzisa imiqondo yethu. Eyethi imiqondo ayikho right, ya corruptwa izinto eziningi, i-common sense yethu. That's why sanikezwa izwi. Uthi uJesu ngidinga nje ofuna ukuthi abemkhulu embusweni kufanele nje afane nomntwana. Yabona umntwana omncane afane nomntwana, umntwana akaquestion lutho, umntwana akafune common sense, umntwana uyabuza la kwenzwa kanjani, athi umzali kwenzwa kanje, umntwana enze kanjalo, no common sense. Mawuza kwizwi likaNkulunkulu kufuna ufane nomntwana. Yebo siphiwe impela imiqondo ukuthi sicabangele, but when it comes to kwezi kaNkulunkulu so fana nabantwana, angeke siyisebenzise common sense yethu, so sebenzisa izwi nalokho uNkulunkulu akwambula ezwini. Once kwangekho ezwini asikuthathi futhi asikwamkeli, hayi ngoba si against law naloyo muntu, kuphela siqabene nento ezosixabanisa noNkulunkulu. Ilokho nje engithi kufanele sigade masongena kunyaka omusha. Angeke umuntu aqhamuke nerevelation engekho ezwini siyamkele. uNkulunkulu waletha izwi ngamabomu ukuthi sikwazi ukuyorefer ezwini, sihlole nomoya, then iyasikwazi ukuthi sisebenzise common sense, sibypass izwi, sisebenzise common sense yethu. Asikwazi sosebenzisa izwi futhi sohlala nje ezwini. Okunye kumele siqaphele lokho, angabi mude kakhulu. Bengizonibonga nje nonke, kuningi enikwenzile. Ngiphinde futhi ngiqolise, ngiyazi ukuthi amanye amavideo ahamba abanezinto ezifana nokuthi i-audio ingabi clear, ibe yimbi, but ngiyanibonga nalokho nihleli kuloko njalo, namamela futhi kuloko kunjalo. Ngiyanibonga kakhulu, yazi uNkulunkulu anibusise. Ngiyanibonga kakhulu futhi nginithanda ngendlela esimangaliso. Recently kube nenye nje ivideo lapha benginobaba uKhumalo, somehow yamuteka ivolume. Zonke lezo zinto lezo izinto ezikhona, angazi sozibalekela kanjani going forward, ngoba even nangonyaka ozayo uthi uqikelelile yonke into kuvele kube nemistake. Into engayisho nje ukuthi ngiyaxolisa lapho kulawo ma mistake, ngiphinde nginibonge futhi ukuthi ngabantu abaxolayo, niyaqhubeka siphinde siyihambe lendlela sisonke. Ngiyazi na next year ngasho ngithi ngizoqaphela ukuthi kungenzakali mistake, but okwenzeka ukuthi bekhona ngoba siphila emhlabeni, asikwazi ukuba perfect la emhlabeni nje kohlala kunama mistake akhona. Masinga understand lo part leyo ukuthi ayikho into perfect futhi ayikho umuntu perfect. That's why sikholwa kuJesu Kristu. Awuke lapho soyiwina yonke into. Amazwi nje iwo lawa akulelizwi. Sengivala le ndaba, nginibonga. Ngizothi nje uNkulunkulu anenze kahle kulonyaka omusha sibheke kuona, anigcine sihlaleni kuona. Yiwo nje lawo ku verse 33. Lokhu ngikukhulume kini ukuba nibe nokuthola
nokuthula kimi. Ngiyawathanda lamazwi. Ukuba nibe nokuthula kimi kubani kuJesu Kristu. Akathi nibe nokuthula emindenini yenu, akathi nibe nokuthula kuma husbands enu, akathi nibe nokuthula kumakhosikazi enu, kubantwana benu, akathi futhi nibe nokuthula emsebenzini yenu eniyenzayo, akathi nibe nokuthula kuma professionalism whatever umuntu ayenzayo, kodwa uthi uJesu nibe nokuthula kimi, because ukuthula kutholakala komunye ngaphandle kaJesu Kristu yena yedwa. Uthi nibe nokuthula kimi ezweni niyakubalisiza njengoba bengishilo, ungabalekeli ezweni noma singakunetha kanjani la kwaJesu, hlala ungayindawo ngoba ukuthula kulapho. Ungalingi uze ezweni niyakubalisiza, kepha imani isibindi. Kufuneka nje abantu abayoba nesibindi. La magwala awafuneki, kufuneka abantu abayoba nesibindi. Mina ngilinqobile izwe. Siyabonga, silandela inkosi yasinqobela konke. uNkulunkulu emuhla nenze kahle. Bengizonibonga nje namhlanje. Ngizonibonga kakhulu. Ngeke futhi kuze kwenele ukunibonga. Ngibonga nina futhi udumo lonke ngililetha kuBaba uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu Baba uNkulunkulu, udumo ngolwakhe nale channel ngeyakhe. Ngiyaye ngithi kubantu abanokusuggesta ama topics ukuthi ngicela nikhulume ngale topic, kunzima ukuthi ngiwathathe lawo ma topic. Ngiyaye ngithi nje asikhulekeni uma ngabe uNkulunkulu nombaba efuna sikhulume ngalo topic, ngalelo langa sokhuluma ngayo. Yini indaba uma ungakubhekisisa eyakhe le channel, angiyidirect even kwamina. That's why kunzima ukuthatha ama comments avele emaceleni. Ngiyesaba because eyakhe uyena oletha abantu, futhi mayesebalethile uyena obaletha with a message abazoyikhuluma bona. Angikwazi even nani ukuthi ngidivert imessage yabo, ngiyeke njengoba injalo bazoyikhuluma leyo message abathunywe yona. Mina ngilalela nje umsebenzi, ngihloniphe lo msebenzi engiwenzayo. Ngiyaye ngisho ukuthi ngiyafisa ukuthi uzibana ngathi mayebuya next time sikhulume ngetopic yayicela umzalwane uzibanibani. Unfortunately ngeke kuze kwenzeke ngoba uyothi mayebuya uyoza ngemessage futhi aseyithunyiwe. Manje ke uma ngaba ayihlangani naleya topic, kulungile ngelinye ilanga iyosihlangane naleyo topic. So abazalwane basiqolele kuleyo part leyo. Ilokho nje ebengifuna ukudlulisa namhlanje. uNkulunkulu emuhle anibusise kukhona konke enikwenzayo. Siyabonga, asiphinde sihlangane futhi kwivideo elandelayo ngomusa kaNkulunkulu. Amen.